Thank you, Jesus. Oh, what a song. Ukuthi akekho omunye ofana naye. As we are here, sihlangene, size kulo ongekho ofana naye. Sizongena enkonzweni yokukhulekela abantu bonke nabantu abangabaholi abasesikhundleni amakhosi. Lithembisa ilizwi lenkosi ukuthi sihlale kahle ukuthula ngesizotha nangumesaba uNkulunkulu. Ngoba uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Kumyalo uqala njengoba esho uNkulunkulu uqala ukho konke. Makwenziwe ukukhuleka nokunxusa nokubonga. We never cease to pray. Jesus said, pray and faint not in prayer, pray without ceasing. To Samuel, ngeke ngone kuNkulunkulu by not praying for you. So if we don't pray for our country, we'll suffer more consequences of disobeying the command from above. Ngoba ukuthula phezu kwezwe ukuze uNkulunkulu intervene, we have to pray. We have to be at the gap between izwe lakithi noNkulunkulu ukuze akwazi uNkulunkulu ukuthi intervene on our behalf, and then izwe liphile. So cela Mama Hlaba sihole kule nkonzo eziphambili sikhuleke ngenhliziyo singayikhuleka, especially our country. God is at work. There's shaking that is going on in our country. Kuyanyakaza bazalwane, but our presence must have an impact, a positive. Ukuthi bakhona abangcwele kule country, and they are praying. Not only Tina esikule country, we have abazalwane from other countries praying for South Africa, that the will of God be done in this country as it is in heaven. Over to you, Mama. Hallelujah. Sizocela bazalwane sikhumbule nomntwana wethu uPhili. So sithole umyalezo wokuthi usesibhedlela. So simthathe bazalwane simyise enkosini sikhuze amandla okufa si-inject umoya wokuphila. Hallelujah. Sikhumbule nefamily yakwaZulu njengoba kuhambe uMamZulu uzofihlwa ngomgqibelo kodwa inkonzo ikwaNongoma. Hallelujah. Sicela sithandazela amakhosi ke bese sithandazela noPhili, sithandazele nomndeni wakaMamZulu. Hallelujah. Baba egameni lika Jesu Kristu uNazaretha oyingcwele, unguJehova igama lakho. Baba wethu oyingcwele uyindoda yimpi, akukho kukwehlulayo, akukho kungenzeke kuwe. Baba wethu oyingcwele, akhona amagama baba wethu namandla, kodwa sibonga igama lika Jesu ukuthi lingaphezulu kwamagama wonke. Wonke amadola ayagoba egameni lika Jesu Kristu uNazaretha oyingcwele ophilayo kuze kube phakade. Baba wethu oyingcwele, sibonga ukuthi njengebandla usinikeze umyalelo wokuthi sikhulekele abantu bonke. Baba wethu oyingcwele, iphathi mandla abasemagunyeni, Thixo wethu namandla wonke. Nkosi yami ngegama lika Jesu Kristu uNazaretha oyingcwele, ezibandla lakho senza izwi lakho, senza umyalelo wakho ukuthandazela amakhosi, iphathi mandla baba wethu oyingcwele, kanye nabo bonke abasemagunyeni, kanye nabo bonke abantu bezwe lase South Africa. Nansi South Africa baba wethu oyingcwele, siyayithatha ngeqoma lomkhuleko, siyithi
siyasingatha phambi kobuso bakho sithi baba bona izwe lakowethu uxolele isono salo la singenzanga khona kahle siyavuma baba wethu namandla wonke sibheke ngomsa wakhe egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele uzibonakalisa uvele unguNkulunkulu ozwayo bese yaphendula baba wethu ongcwele wabuza uAbrahama ukuthi uma kukhona abawu50 abalungileyo uzakulibhubhisa na iGomora wathi ngenxa yabo ngiyakuyekela wehla waze wafika enambeni ephansi baba wethu namandla wonke ngenxa yabantwana bakho ibandla lika Kristu elingabakhumbuzi bakho ubusuku nemini baba wethu namandla wonke bona izwe lakowethu lihambele ngomsa wakho egameni lika Jesu ibheke eSouth Africa ngamehlo uthando kuningi inkosi yami ukuphithizela khona kodwa esikwaziyo koza ngawo ukwenaba egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele isihlalo sika Sathane siyasiketula eSouth Africa sinamandla baba wethu namandla wonke sibonga ukuthi ezulwini kulawula wena emhlabeni kulawula wena zonke izinto zilawulwa nguwe kusho ukuthi eSouth Africa baba wethu ongcwele kume sakhe isihlalo egameni lika Jesu yalawula njengoThixo sisho njalo Heavenly Father sithi intando yakho mayenzeke eSouth Africa njengalokhu yenzeke emazulwini egameni lika Jesu Kristu sikhansela zonke izinto ezirong ngeSouth Africa every conspiracy every signature egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyayireversa baba wethu namandla wonke let your kingdom be established eSouth Africa ngenxa yebandla lakho baba wethu namandla wonke livimbezele lithandaza all over the country baba siyabonga egameni lika Jesu ukuthi nguThixo ozwayo bese uyaphendula siyabonga Heavenly Father okuhle okwenzakalayo eSouth Africa there's a turnaround in the name of Jesus baba wethu namandla wonke ngegama lika Jesu Kristu eSouth Africa mehli waphendulela kuwe iyasindiswa imvuselele namandla baba wethu namandla wonke Nkosi yami eSouth Africa uyangenelela igazi lika Jesu Nkosi yami lagobhoza entabeni yaseGolgotha lisemanzi ukwenza umsebenzi baba wethu ongcwele simemezela ukuthula ngenxa yegazi lika Jesu elachitheka baba wethu namandla Nkosi yami siyabonga ngoba kuwe akukho kungenzeke sithandazela Thixo wethu ongcwele Nkosi yami Afrika yonke baba wethu namandla wonke ngenelela njengoThixo babuyele kuwe baba wethu ongcwele umkhusha lulela isandla sakhe kuwe egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele sithandazela umhlaba wonke ukuthi uphendukele kuwe ukwazi wena wedwa nguThixo engekho umunye ngaphandle kwakho egcineni sikhumbula abafowethu eMiddle East Heavenly Father sikhulekela ukuthula kwakhe eJerusalem baba wethu ongcwele siyamthandazela uIsrael ukuthi amehlo awabhekise kuwe bakwazi njengenkosi nomsindisi baba wethu ongcwele siyathandaza nangenxa baba wethu ongcwele yabakhonzi bakho besamile beshumayela izwi lakho baba wethu ongcwele nangumkhonzi wakho esamile baba wethu ongcwele sibonga ukuthi umembethe uzokhuluma izwi lakho njengoba linjalo simelana na yonke imimoya yobumnyama emelene nokushunyayelwa kwezwi lakhe egameni lika
likaJesu nanguphili baba wethu namandla simletha kuwe umntwana wakhe sesibhedlela baba wethu ongcwele mhambele right now ibandla lisamile lithandaza yelula isandla sakho phezukwakhe umphilise simelana na wonke amandla okufa si inject ukuphila emzimbeni wakhe egameni likaJesu Kristu siyabonga ukuthi umangaliso uyenzeka ngegama likaJesu uyaphuma ephilile in Jesus mighty name siyathandaza baba wethu ongcwele ngegama likaJesu nangefamily yakaMamzulu siyamkhumbula uThobeka emkhulekweni baba wethu ongcwele nomndeni wonke ngegama likaJesu Kristu vela njengoThixo bonakala ubaqinisa ubanikeza isibindi ubaduduze abantwana bakho konke kuhambe kahle ngokwecebo lakho siyabonga Heavenly Father sikunikeza udumo take all your glory Father in Jesus mighty name hallelujah amen hallelujah Jesus hallelujah uphili bazalwane use King George kusho ukuthi abadinga imininingwane bangaya lapha etafuleni mayelana neward nesikhathi zokungena siqhubeke sisupporte ifamily kaMamzulu bazalwane uThobeka amen uyaseva faithful ebandleni siyathanda ukubonga ubaba bazalwane ujabule kakhulu uma sibona indlela abazalwane abasengathe ngayo umntwana siyazi uMamzulu ukhonzile bazalwane wakhonza kwaze kwaba segcineni so asiqhubeke sisupporte Siyabonga kakhulu bazalwane singahlala phansi kukhona inkosi bazalwane ngegama likaJesu nami ngizosho kweyami capacity ngithi can you tell your neighbor good news that may the peace of God be with him or with her or mawuthanda vele usho ngalendlela esisho ngayo uthi shalom my brother shalom asibingelela abangcwele bonke egameni likaJesu Kristu ibandla likaKristu asithengelone igazi lakhe mphathi ohlelo abasihola ngendumiso ubaba leadership their families abasihambele ibandla lonke isithando sami mamahlaba egameni likaJesu Kristu amen siyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane ukuba siphinde sihlangane kanje enkonzweni besinayo sikhona nathi yokududuza umndeni waZulu I was highly impressed nje besho mamahlaba ukuthi kube mnandi enhlizweni yami ngibona isupport nothando labazalwane keep it up bazalwane uma kunensuku ezinje especially ilungu emzimbeni kaKristu as the Bible says khale nabakhalayo sithokoze nabathokozayo sihambisa induduzo which is the love of God in action not in lip service sikhombise njengebandla ukuze kwazeke ukuthi singabafundi bakaJesu noJesu uthunyiwe kuzobonakala ukuthi sithandana sikhonzana sihlalisana ngokuthula as umndeni wasezulwini sharing the same Father the same Lord Jesus konke sikwenzayo siyenze as the Spirit of God guide us empower us and grace given to us yenza ukuthi sibe namandla okwenza into elindelekile from heaven it takes the grace of God God's ability ukuthi senze lokho okubalekile siyabonga kakhulu bazalwane nangimkhuleko uNkulunkulu esicinile sihamba umhlaba lo sihamba simele igama likaKristu futhi simele nebandla sibe nesibindi sokuthi ubone imini ubone uKristu phela sithi ubone imini ubone CKC siyabonga kakhulu bazalwane ngeke sikuyeke ukubonga
sinisemthandazweni yethu nathi siyayicela umkhuleko kini. Siyambona uNkulunkulu esiphendula, siyambona uNkulunkulu engakithi, siyambona uNkulunkulu enza izinto ezinkulu. Now mawufundiswa lenkosi esacula umntwana la ukuthi siyamdinga uMoyingcwele. Engithintile leculo it was confirming into ebekwe enhlizweni yami ukuthi as never before we need the Holy Spirit in our lives. I was checking ezweni lenkosi ngabona isimanga ukuthi miningi kangakanani imisebenzi kaMoyingcwele njengoba ethunyiwe uJesu ehamba eshiya abafundi bakhe ekhaya ezulwini eseqeda umsebenzi emhlabeni. Wathi anginishini izintandane kodwa nginishiya nomduduzi uMoyingcwele. Wayesemchaza wazothi kuyindawo izwe ngeke limamukele kodwa nina nizomamukela and uzohlala ke ningunaphakade. And ke noma ngahlala kuyenzeka simcime, kuyenzeka simdabukise kanti sishaywe ngayo uphawu, kuyenzeka uMoyingcwele simresist, yebo esephakathi ancwini abubule kungabe right ngathi ngoba we don't give uMoyingcwele the freedom of our lives, our whole beings, from the crowns of our heads to the soles of our feet. uMoyingcwele must run the whole let me say the ministry ayithunyiwe. uJesu weza wazokwenza lokho akuthunywe ubaba. uMoyingcwele yena uzokwenza lokho akuthunywe uJesu. uJesu emcele kubaba ecelela thina. Usisiza in every aspect empilweni yethu. Akukho la kuzothiwa simsebenzisa ngoba sisenkonzweni uMoyingcwele sebenza ngoba sisenkonzweni. Every nitty-gritties of our lives Moya uNgcwele is interested. Isifundo ke ngihlale ngisifundisa la uma ngabe nizoqaphela, but ngifuna namhlanje based on that bazalwane sibuka ama qualities noma ama signs ebandla eliready uJesu akhulume ngalo. Wathi ufuna ukulipresenta kuye liyintombi emhlophe lingcwele lingenasici lingenambimbi. That is the church that God noma singathi Jesus is coming for. And we have imiyalelo kaNkulunkulu concerning the end times. Uba isikhathi besivuma besongena na we role of the church in these last days. What is expected of us njengebandla? Ngizolokhu ngishilo ke bazalwane ukuthi ngiyojabula mase nikwenza lokhu uMoyingcwele akushoyo. Ukuza kwenu nizokhonza iba nenhliziyo yamadoda ayenesilephero. Ukuthi ngeke sidle sifinye ngendololwane izinto zaphezulu kube kukhona abantu abafayo ngaphandle sibe singofakazi. uMoyingcwele wenza ube ufakazi. uJesu kwenza ube umntwana kaNkulunkulu. uMoyingcwele kwenza ube ufakazi ungathuli. And manje ngiyezwa in my spirit mangikhuluma kunzima ukuthi ingene ubusathana uyayilwa. Uyazi masike sayipractice fully as we are moved by the Holy Spirit. Ayikho le ndawo incane. Kuzokwenzeka lento okuthiwa multiplication of the saints, not addition. Ukuthula kwethu sinyonyobelwa umoya okusonta. Ukuthula nje kwethu singayenzi lento uMoyingcwele ayishoyo. Sinyonyobelwa umoya ukuba religious. Ngifuna untshela nje nginitshela ngoba uMoyingcwele uyangiphusha ukuthi ngisho lento uyakhala futhi. You can't be preached to, taught izinto ezinkulu zikaNkulunkulu udle wedwa. Kuphela inyanga zibo 3 kungekho nje umuntu omwinile wamwinela kuKristu.
futhi yabona nje bakuthulekile kusho ukuthi ningizwa ngempela ukuthi ngithini. And there are many ways of winning souls for the kingdom. Many ways. Even over the phone, you can preach. Even if nikhuluma nje niyabingelelana umbuzo impilo athi ngineyinkinga, that's an opportunity to introduce Jesus. Besides that, you don't need much ozube theologian okuzokwazi ukutshela abantu ngoJesu. Ungabafakazela ngoba uyanqotsha uSathane ngezwi lokufakaza. Uma nithula nokuthula ngesikhathi esinje, bakhona bangathule phandle, kwanda uhlobo wrong outside. And ama-statistics enza ukuthi kube khona uhlobo labantu esingeke sithande. Kwamanye amazwe basenkingeni nje. Kunezinye izinkolo which are predominant. And bagcina sebenezwi ngisho eParliament ngisho ekuyilweni kwemithetho. Kunamazwe nje lingangeni iBhayibheli bakuchecka eborder gate. Mawuliphethe kufuneka lisale lapho alingeni umthetho oshaywe abantu bes certain religion abane number enkulu. Abane number enkulu ebanika amandla ukuthi kungenzeke lutho even eParliament bengavumanga bona. eSouth Korea uNkulunkulu wavusa inceke yakhe khona lapho ngama-80s ibandla lakhe was the biggest in the world. 600,000. I remember what my elders were 80, if I'm not mistaken, 8,000. And bekholelwa kunencwadi yakhe lomzalwane ekhuluma ngama-cell groups. Udle umhlaba ngama-cell groups. Well structured. Strategy abas-applya was such that a majority yabantu base-South Korea amaKristu. Kune principle eyashiwo uNkulunkulu ngesikhathi ebusiswa Adam no-Eva. Wathi be fruitful, multiply, refill the earth and subdue it. Ukwanda kwabantu of a certain belief system, noma ke certain, let me say like Christians, umasanda ngenamba we subdue even amadumoni walonda. Akwanele ukuthi sithandazele eSouth Africa, asithandaze sisebenze. Lithi iBhayibheli bathi besakhuleka behlela umoya ingcwele bashumayela izwi ngesibindi. Umoya ingcwele usinike isibindi, umoya ingcwele oba umlilo ovutha emathanjeni kungathuleki. Makuthuleka usho ukuthi sigcine ngokwamukela uJesu asigcwalisiwe ngamandla akhe. Yabona njengoba nithuleka nje kusho ukuthi ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ngenzela ukuthi ngabi nalo icala phezukweni. Sigijima at our age, sigijima umhlaba lo. And sizimisela ukuvula njengoba inkonzo ziwu2 nje ngizoshumayela nangezansi. Ebusuku ngenye inkonzo engishumayela kuyo. 3 times. Lendle sihlala kuyo ibingaba comfort zone ngoba yindlu esendaweni nokho ongathi mawukuyo uyabona. Kodwa asihlali kuyo. Likhulu isonto sihleli. Because kunomlilo ovalelwe emathanjeni. Awubuza umakhelwane ukhona umlilo noma usuyayibandela ngophela khona umlilo noma nje womile. Ngofanele siyilungise lonto uma ukushoda kumoya ingcwele kufanele ilungiswe.
Angivumelani ukuthi silokhu singaka. Obana bazi ukuthi izindlu zamasonto la amasonto omthetho ziba ngakanani konje? Zakhiwa kanjani? Obana bayimani notice indlela yakhiwa ngayo indlu yesonto ayakhelwa ukuthi ikwazi uextend. Yakhiwa in such a way ukuthi nje kusho ukuthi bona bayitshela ukuthi abantu bazohlala beyile number. But indlela esakhe ngayo la makubona ukuthi inumber is too much, ikho indlela yokuextenda la. Abuzi makhelwane ukhona oze naye mbuze nje ngoba mina kuyangibhedela. Cha mbuze nje ungabi namahloni ngoba naye uzokubuza ukuthi wena ayihambi kanje ngobe angikho fair nani. uJesu wenza isoul winning esesiphambanweni wakhohlwa imdlunju. Wawina umphefumulo wathi namhlanje uzoba nawe eparadise. Mayifika umoya ngcwele on the first day nje afika ngalo umoya ngcwele njengoba kwakuthenjisiwe kwasinswa 3000. Wathi mayingena nje uPetro wathi egcwele umoya ngcwele. Ugcweleni buza makhelwane ugcweleni wemzalwane kwathuleka. Na next week usazoba nje buza. Lithi iBhayibheli ke ningazenzi bukhuni izinhliziyo zenu. Uyenza kanjani bukhuni inhliziyo? Uyezwa ungenzi. Ubuso uthandaza ukuthi Nkosi, ngiyacela Nkosi ufuna uNkulunkulu enze lokho okushoyo emthandazweni. Angiphindi. Uma uexpecta ukuthi uNkulunkulu enze, uyenza yini mayesho kuwe? Ngoba uyena la kuyena mahlaba lo shoyo. Sine plan esinayo nonkosikazi ukuthi sithathe advantage yale technology ekhona. All the avenues available sishumayela ivangeli kusinswa abantu. Senze follow up. And i-target yethu kulabazalwana aba online besingakayilokuza nonkosikazi kodwa ngine feeling ukuthi it should not be less than 1 million kulonyaka abantu esobabamba emoyeni ngoba i-technology yenza ukuthi ukwazi ukukhuluma nabantu abangama thousands ongeke kuba accommodate kule ndawo. So that technology is God's idea but uSathane can steal it. Mayithi enze ukuzogcina leli vangeli loshumayela ezizweni zonke wayazi ukuthi kuzobe kukhona i-technology yokwenza lonto. Alingeni iBhayibheli ko Saudi Arabia ko Iran kodwa iyangena internet. Mayingangeni uyafika uNkulunkulu ngamaphupho njengoba afikela uSawuli. Basindiswa abantu. Inhliziyo kaNkulunkulu ilele lapho ukuthi ishumayele ivangeli ngoba ngesona esodwa nje othe wasibamba uthokozisa izulu ngeke lingakuthokozisi wena. Uzokube umqaqobe womele omiswe nje ukuthi udisobedient. Ube ikholwa elomile elinomthandazo ungaphendulwa. Ngoba disobedience is just as good as witchcraft. Disobedient ukuthi uNkulunkulu enguLord akhuluma into singayenzi futhi singabinane bezo. That's witchcraft. Ngifuna uhambe ukwazi lokho. Wahawukela inkosi yakufela ifela abalandeli bayo njengoba abalandeli befela inkosi. Wathwala isiphambano, wahleshulwa, washaywa. Wahlutshulwa wabanqundwa kangafaka bamhloniphisa lapha ethonjeni wayengafake lutho engumdali wezwe nomhlaba. Waphuma phandle wathwala ihlazo lethu. Incwadi yamaHebheru uthi nathi masiphume kuswakala kuyihlazo enyameni ukutshela abantu ngoJesu lokumemeza. Abanye besaba ngisho i-rejection awungiyeke wena ngalo Jesu wakho. Uma ugcwaliswe umoya ngcwele uzokhuluma. Sizokukala ngokuthi ugcwalisiwe yini noma udry mzalwane.
ave kumunzima ukuqhubeka ukhonze udry ungazani umnikazi wenkonzo. Ngoba amahloni achaza ukuthi kusho ukuthi wena ugcwalisiwe amandla moyingcwele. Awukafiki kule standard esithi akunamahloni ngevangeli. Uthi usazange abe namahloni ukuthwala ihlazo lakho. Angazi namahloni ani ukuthwala indaba ezilungileyo. Kuneminyango evulekayo mawushumela uJesu osindisayo. Kunento eyenzeka kuwe ngesikhathi ubhizi wena usiza abantu utshela abantu ngoJesu konke uNkulunkulu ayenza kuwena. Wathi umzalwane ngayibamba lento ayishoyo wase-America. Wathi mawunenkinga ethile mhlawumbe unenkinga yokuhlushwa ingane hamba ufuna umuntu onaleyo nkinga. Ngesikhathi umthandazela ube nawe unayo lo nkinga uNkulunkulu ngesikhathi ubhizi ngoba isayini ukuthi wena awukho selfish. Futhi akukuvimba ukuthi uthandazela lo mama ukuthi ingane yakhe isindiswe. Ubuyazi yakho ukuthi isehlathini. Uyothi uthi uyaphenduka hawu nayo ingane isisindiswe. Ngoba isandla esiphayo sibusisiwe. Kunesamukelayo. Kusafanele sike sibuke mama Hlaba lento mhlambe sizogcina sinombuzo solokhu nakholwa naka namamukeli moyingcwele. Ngamanye amazwi selokhu nasindiswa kusho namukela uKristu yena umoyingcwele senimamukele. I think leli chorus bulisho ndodakazi usihola ngalo siyamdinga umoya oyingcwele. Ngaphandle umoya oyingcwele sodlala inyama, sodlala amahloni, sodlala ukwesaba, isibindi sitholakala kumoya oyingcwele. Ukuhlanipha kutholakala kumoya oyingcwele. I-victory itholakala kumoya oyingcwele. Amandla ukuba ufakazi ngoJesu atholakala kumoya oyingcwele. Uma ufuna ukuchecka ibandla egcwaliswe amandla moya oyingcwele kunezinto ofuna ukuyicheck. Uchecke nokuthi ikhona yini unity la. Kukhona yini ukuthandana, kukhona yini ukuxolelana. Izinto ezifika nomoya oyingcwele. Kukhona yini ukuthula kuwe, ube nokuthula kunzima kodwa ube nokuthula. Amen. Ube nokuzithiba, ube nezithelo zikamoya, ube nezithelo zikamoya. Ubekezele, hayi ngenyama. Hayi psychological. Ubekezele nge-spiritual ability yokubekezela. Uthanda umuntu engathandeki, umthande njengoba uNkulunkulu ethanda. Ufuzo uNkulunkulu. Ufuzo lusuka kumoya oyingcwele, ukufana kusuka kuJesu. Ya, ngesikhathi wamukela uJesu kuphuma into efanana okuzela uNkulunkulu, okuzela umoya kumoya. Ngesikhathi wamukela uKristu uyazalwa bese kuphuma into efana noNkulunkulu. Ngesikhathi wamukela umoya oyingcwele kuphuma into efuza uNkulunkulu, exolela njengoNkulunkulu, enza njengoNkulunkulu, enegunya njengoNkulunkulu, ethethela njengoNkulunkulu, ebekezela njengoNkulunkulu. Yonke into uyafuza manje. Uma ungafinyeleli kulo part ugcina ngokuthi umamukele uKristu njengoba uPaulo sesho. uPhilip washumayela eSamaria. Balamukela ivangeli. Kodwa wabona konke eshodayo. Wabuza uPetro noJohane. Bababeka izandla, bagcwaliswa amandla moya oyingcwele. Kudala ngiyikhuluma lento. Lapha egcwaliseni, ukwamukela uJesu kunjengokuthenga iSIM card. Ugcwaliswa amandla moya oyingcwele kunjengokuthenga airtime ukuze le SIM card ikwazi ukusebenza. Ngaphandle komoya oyingcwele uzophiliswa komhedeni, kuzoba nezinto ezikuhlulayo, uzoba nama addictions. Uzodlala inyama yakho, uzodlala ucasuka. Lemisebenzi yenyama ebalwe lapha kumaGalatiya iyayingasho abantu abangakholwa, kwangeyona abantu abangakholwa. Kwakiwe abantu bebandla emabandle izinto ezayitholakala kubantu abasemabandleni. Abasindisiwe kodwa bangagcwalisiwe. Ngesikhathi wamukela uJesu, you are formed in him, meaning you become a new creation. Ngesikhathi wamukela umoya oyingcwele, he is formed in you until Christ is formed. Makuthiwa until Christ is formed in you, kusho ukuthi you don't conform to the standards of this world. You don't walk like an unbeliever. Awucasuki njengomuntu ongakholwa.
lithi iBhayibheli kungaphumi ngisho izwi elibhedayo emlonyeni wakho. Alikwazi ungaphumi ungagcwalisiwe amandla omongcwele. Ligcina seliphumile wena musungicafezelela. Uyangicika musi. Manje umbuzo uthi indlela ofuze ngayo uKristu lo. uKristu ukhuluma kanje. Mawutshela into ungayenzi, ukwenza njengoba utshelwa kuphuma amongcwele. Uthi uNkulunkulu ngiyofaka umoya wami. Sengenze umoya wabo wabamusha. Emveni kwalokho ngiyofaka umoya wami ngibenze bagcina izimiso zabo. Izimiso lezi engintshela zona. Kodwa kuthatha umongcwele ukwenza nje umongcwelesho. Akekho ngathi uJesu uyinkosi. Ukuthi uJesu uyinkosi kusho ukwenza njengoba esho. Ngoba uthi nikwenzela nisholani inkosi kimi. Ngithi mangikhuluma ningenzi. Niyangibhinqa mos. You are mocking me. Ngiyakhuluma nenzi and yet you say Lord. Akubona bonke abathi Lord Lord abazongena embusweni. Yilabo abenza intando noma inyama iyavuma. Ungayibuzi umongcwele ukwenza ungayibuzi inyama negazi. Awubuzi ngisho ama-feeling. Hayi mzalwane ngiyakuzwa uyaxolisa impela kodwa nje angazweli. Ngisama ukushayelela ngaphakathi ngisalimele la emoyeni. Akakhulumi ngomingcwele ukhuluma ngayo. Futhi mina umthetho wami mase ngithi ngiyaxola ngixola ngempela mina umthetho wami. Angazi uyoqala nini umthetho kaNkulunkulu. Yabo. Umongcwele mayengakafiki sishintsha ama-colors. Siba right nje basithule siyingilosi la sibe enye into lapha phandle. While sibe under pressure siyahluleka ukumela lento esibizwa ukuthi siyiyo iyasehlula. Iyasehlula. Umongcwele usilam umongcwele usilam uJesu yazi usilamulela ekuxabaneni kwethu noNkulunkulu umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ngitshele. Nakizwa wenza njesu. Ishani wenza njani? Yeah. uJesu mamamkela nje kuba nokuthula kuba khona ireconciliation phakathi kwakho noNkulunkulu. uJesu mayifika uyakusindisa kwinkokhelo yesono. Awusaye kufeni mawusungamkela uJesu. Usunokuphila okuphakathi. Mawumamkela uJesu. uJesu mayifika udila nenature yesono. Umongcwele mayifika yena introduce inature kaNkulunkulu. Ake ngibeka nje uma wamkela uJesu uzalwa kabusha nemvelo kaNkulunkulu ine seed form. Asho nzonke ine seed form. Yeah. Iyatshaleka njengoba ethi uPaulos mina ngiyatshala uApollo bese ecenceshela bese uNkulunkulu uyakhulisa. Yayizwa lonto. So umongcwele mayifika yena uyayishintsha imbewu into izithelo. Imbewu ifika nenature nokufana noNkulunkulu. Bese umongcwele yena afike nokumfuza uNkulunkulu nokumlingisa uNkulunkulu nokwenza njengoNkulunkulu. Ayifuni mandla akho le nto. It's not by might, it's not by your flesh. Umongcwele osenza sithambele intando. Umongcwele engithi mangikhuluma kuvume kuwe. Noma ngithetha uthi ngiyabonga baba. Ungasho ukuthi akukhundla amazwi ongitshela wona. Uthi ngibonga ukuthi usangithatha ngokuthi ngumntwana ola ekhaya njengoba ngithethisa njengoba ngidiscipline. Bayakhubeka abazali mawuba discipline baze bafaka igama engesilo. Bathi unqunyiwe usubani bani. Bayakhuluma abazalwane. Isign yokungabikho kaMongcwele. Bakhulume bangezi kuwena ukuthi bese nimnquma lo mzalwane kade isibusiso kangaka. Sizomchazela ukuthi akuyona excommunication leyo. I-discipline. I-excommunication introduce amase kwenziwe konke akaphenduki. I-discipline is an act of love. I-discipline is based, it's biblical training. As if you are a part of the church, kufuneka uvume ukudiscipline.
So kunabazalwane abahamba ngemuva bawukhuluma banemoya isho nina banomoya wani moya kaBsalom moya kaJudas Iscariot bangama traitors endlini kaNkulunkulu badayisa ngendlu kaNkulunkulu bathengisa ngoKristu bakhona la endlini. And the Bible lithi kufanele sibani no thina esingabaholi we must mark those people abakhosi division. Ngithi ngiyashumela ngizithole singasezwakali kanti kunomoya ofakiwe. Law ama signs ongazani nomoya ngcwele. Umuntu ongenayo umoya ngcwele uyezwela esinisiwe. Ibandla leseKorinte lali ibandla elishota ngothando kodwa lingashoti ngeziphiwo. Ukuthi uyaprofeta akusho lokuthi ujulile. Sizobona ngokuthi unalo yini uthando, unayo yini patience, unayo yini kindness, unayo yini self control. Sokuchecka ngalonto, hayi ngegift. Hayi ngokushumela kakhulu, hayi ngokushumela kakhulu, hayi ngokuba itheologian. No, uSathane kayisabu zonke lezo zinto. So umoya ngcwele engazi ngoba izwe lingamamukeli umoya ngcwele. So it is not expected of you osinisiwe ukuthi ungagcwaliswa amandla umoya ngcwele ungayithengi airtime. Mangekho nje umoya ngcwele yonke imisebenzi yenyama iyabonakala. Inyama ithatha over la umoya ngcwele enganikwa ngethuba khona. And you will never have peace that passes all understanding. Umuntu ogcwaliswa amandla umoya ngcwele he is at ease. Akazami akatibuli ngoba unamandla kamoya ngcwele amenzisa izinto akazenzeli akayiphileli futhi akaziphileli yena phileli uKristu. And he puts Christ before himself. Uthi nje Jesu mawungayifuna ngisho uthenga ingubo athi umoya ngcwele uthi ungakulinga wenza into engezwe ikhazimulisa inkosi yami. Ngoba akekho okhazimulisa uJesu ngaphandle kwamoya ngcwele. Uthi uJesu umoya ngcwele yokungikhazimulisa. So mayigcwalisiwe egcwalisa impilo yakho ningilalele noma nenzani. Uma eyigcwalisile impilo yakho yonke into oyenzayo noyikhulumayo iyamkhazimulisa uKristu. Awuyenzi into ephoxayo. Bese ndithi sinisiweke nikhuluma kanje. Hawu ngenza njani? Nami ngumuntu. Awusena umntwana kaNkulunkulu manje. Nami ngumuntu kunemizwa. Nami nje kuyasika, nami ngiyezwela. Uyabona mawuthi kubhlungu nami ngisenyameni. Lutho umoya ngcwele akukhulunywa ngayo. Nayo useshwayibana lapha eceleni mhlambe ekhoneni lempilo yakho. Uhlela lapha uyishwayibana. Ulokhu ekubuka kanje ngoba umnika indawo. Umoya ngcwele is a dove. Mawumpressa phansi uyihlalela lapha. Is a gentle dove. Okay, he does not force his way akwenza izinto ungavumi. So akufanele ugcine ngaleli chorus elithi akudinga umoya ngcwele agcina angagcina akube umthandazo oyichorus. Manifuna silokhu siphathwa amakhanda ibani nobudlelwano obuphuka nomoya ngcwele nizosiphathisa amakhanda. Ngoba umoya ngcwele ungamanzi iBhayibheli lisho njalo uyena okwenza uthambele izandla zombumbi. Uyena okhipha izinkani nongezwa nongalaleli nokuphakama yonke lento ephuma enyameni uyayishisa umoya ngcwele. Uthi uJohn uyonibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Umoya ngcwele akahambi yedwa uhamba nomlilo. Ingakho kuJesu wehla eyisimo sejuba kodwa kubafundi wehla eyisimo somlilo. Ngoba kwakunezinto ekufanele zishe. Lithi iBhayibheli bulalani izinkani ukuze inyama ngomoya. Inkani nani. Yonke into lothi mawuyenza ingamnika uJesu udumo. Ingakhombisa ukuthi uyifunde kubani lento.
And umuntu ophila ngaphandle komoya ongcwele uyastrugglisha. Udlala inyama yakhe. Mayithi thukuthela manje ungakhulumisa umuntu, uhlala uqumbile uthe. Uzokwenza lokho okushiwo inyama ngoba inyama ithatha indawo kamoya ongcwele. Mawungamnika indawo umoya ongcwele ayikho ivacuum. Uma engekho umoya ongcwele iyangena inyama. Uma engekho inyama umoya ongcwele ugcwele. And now to be spiritually minded is life and peace. Mawufuna umuntu peaceful, ngisho umshado peaceful, abantu abalawula ngomoya ongcwele abangagcini ngokusindiswa. Ngokumoya ongcwele uyabona umoya ongcwele mayifika udila no self-centeredness. Ayikho into ngiyambona uSathane. Yabona mawususinisiwe nje uSathane nanga phansi kwenyawo. Wena ozomempowerisha, wena ozomnika amathuluzi ngoba izikhali uJesu wayithatha zonke izikhali uSathane alwa ngazo. Uma ezokushaya uSathane, you have to offer him izikhali ezokushaya ngazo. Angiphindi uSathane akanazo izikhali ezokushaya wena. Ingakho esebenzisa amaqhinga. Malithi iBhayibheli qinana enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Yabona hlomani zonke izikhali ukuze niba namandla okumelana namaqhinga. Uza kuwe ngamaqhinga. Akezi ngepower uza ngamaqhinga. Bathi abantu badlala ngakho, yabona ayikho lento. Yabona kanje. Lo mzalwane ukwenza isilimo yonke lonto. Enza ngathi uzwelana nawe. Ngoba efuna lenhliziyo yakho nalengqondo ukuthi ayithole bese saneni sakhe. Ukuze ube carnally minded. Ingqondo yakhe ilawulwe inyama. Mangithi inyama ngisho iminyama le, ngisho imvelo kaAdam kube yona ethatha over. Bese izinto ezenziwa lapha phandle ezenziwa abantu abangakholwa na uzenze. Zibadide nabantu abangakholwa. Tha umzalwane nani niyakwenza yini lokho? Kunzima ngisho emshadweni. Kunabantu abanye bazibadla isidlo bengazange balungise. Abanye bakhutshiwe la and abathetheleli bakhona la. Bangibuka nje. Awusho njalo umzalwane uthi ngimthethelele ungonile lo muntu. Imali yami akayibuyise namanje. Kwayithe izobuyisa. Hayi nje indaba yakhe nje mina uyabona nje noma ngimbona ngivele ngijuluke. Hawu. Uyabona ke indaba yongasebenzi kamoya ongcwele ujulukiswa yini? Impilo umuntu ongena umoya ongcwele i-miracle round ayiphambili. Ngintshela. Impilo nje yomuntu ongagcwaliswa amandla noma uyaya ezulwini singasho njalo mhlawumbe uyaya ezulwini ngoba wamukela uJesu. Kodwa ukuphila impilo enqobayo, nempilo successful, nempilo peaceful, nempilo eveza ama fruit of the spirit. Umoya ongcwele masugcwaliswa amandla umoya ongcwele. Ungacama ukuthi kuyafana, akufani ugcwaliswa amandla umoya ongcwele nokwamukela uKristu. Mawumukela uKristu uthola igunya lokuthi umntwana kaNkulunkulu uyazalwa. Wangicama ukuthi mawuzelwe ke usuyafuza. Una 2 weeks uzele usuyakwazi ukukhuluma njengoyihlo. Ugijima njengobaba wakhe unolaka no. Lezo zinto zivezwa ukukhula bese kuvela ufuzo. Uhlanipheni njengoyise. Sekubona le phasa njalo unumber 1 esikoleni. Nathi sizalelwe lokho ukuthi sifinyelele kumfuzeni osizele. Singagcini ngokufana naye. Futhi unembeza wakho uyangizwa uthi ngithini. Mhlawumbe kwabanye uthi umoya ongcwele ngangihlala ngitshela yamuzwa ngifundisa uthini. Ngithi ayikho phela le ndaba yakho. Wena kancane usuthi ukuthela. Yabo? Ne issue nje incane it becomes a big issue. You are touchy, you are hyper sensitive mzalwane. Ukhutshwa na into encane engakhobi ngisho isidakwa wena ukhubeka udlula isidakwa. I-forgiveness kuwe itshe ngoba uzama ngenyama yakho yonke into uyayizama. Unekhaza ukuphola nje unqene nokuthandaza unqene nokuze enkonzweni ubuke neweather. Mawugcwalisa umoya ongcwele akuhlaleke ekhaya. Sengikhuluma yabona ngikujaji ukuthi awusindisiwe. Usindisiwe umntwana kaNkulunkulu kodwa uyashoda ngenxa yokuthi awumniki umoya ongcwele indawo. Yabona zonke lento ozenza ungasayithandi zenziwa ukuthi umoya ongcwele awumnika ngendawo. Ngaze ngithandi lento okuhlala ngithukuthele njalo kancane sengithukuthele.
yikho yabona makhuluma nabantu abamukela uJesu kodwa bengagcwalisiwe amandla amangcwele uzoyikhuluma lento uyiphinde njalo kuyothatha isikhathi bayizwe ukuthi uthini. Kodwa mawusugcwalisiwe amandla amangcwele kukhulunywa kuwe ungathi uNkulunkulu ekhuluma noAbraham. Thatha manje indodana yakho uyithandayo okukuphela kwayo ungenzela umnikelo lokushisa lithi iBhayibheli wavuka ukusa kwazi wawuye. Abantu abagcwaliswa amangcwele you press the button shwi nabasebeyayenza lonto. Kodwa abantu abangagcwalisiwe amandla amangcwele bayitshe inhliziyo zabo zibukhuni mabelizwa izwi. Kufanele ngikhulume njengobaba namhlanje kuningi. If nithula nesikhathi esinje insindiso kunabantu abezayo abazothatha insindiso bayifake ebantwini. Banishiye enhleli. Kuzwakala impela. Yeah. Kufanele ngikhulume into engizofika ngikwazi ukureporta ngayo zonke. Ngingakhulumeli futhi ukuthi nithi ngishaya izandla. Nokuthi nibeke imali bangishumayela. Kufanele ngidlule lapho. Ukuthi ngilokhu nginibusisa nje engabe ngiyanishintsha. Hayi usibusisile kodwa ushintshile kodwa ubusekile. Not at this time isikhathi siyaphela manje. Nangitsheliwe mangithandaza kwathiwa tshela ibandla ukuthi alivuke isikhathi siphelile uJesu uyabuya. Yabo? Kunezinto mawungagcwalisa amandla amangcwele oyithwala noma singasekho isidingo. Uthi ngiyamxolela yena kodwa ngeke ngikhohle into angenza yona. Njalo nje. Angikhulumeli ukuthi ninqeku samakhanda nivuma ukuthi hayi ukukhulume kahle. Ngikhulumela ukuba uNkulunkulu ongithumile athi yes my son usho kahle. Iyaphila lento batshela. Futhi uyithathe kumoya ngcwele. Ngoba ngifuna sonke siyezulwini. Ngifuna sonke sithole imqhele. Ngifuna sonke inyama ingalitholi ithuba kithi. Ngifuna sibe united. Ibandla likwazi ukuhlangana lingagcwalisiwe amandla amangcwele. Ingakho kuthiwa nobudlelwane bukamoya ngcwele. There is no unity without the Holy Spirit. Ingaba khona reconciliation phakathi kwakho noNkulunkulu. Kodwa iunity phakathi komzalwane nomzalwane iza nomoya ngcwele. Ngaphandle kwamoya ngcwele siba ngamaqembu enkonzweni. Ngaphandle kwamoya ngcwele. Ngaphandle kwamoya ngcwele siba ngamaqembu enkonzweni. Niyangizwa? Yeah, sisi noma sikhonza inkonzo iyayibandela. Iyesinda umshumayelo usuke evelelwe mayizosukuma enkonzweni yabantu abazomele. Ezwe la ipulpit ukuthi hey yazi yasinda inkonzo basinda abantu. Balula abantu abagcwalisiwe. Upresbyterian bamuve. Bathethelela kalula abantu abagcwaliswe amandla amangcwele. Abayifuni into emcasulayo uNkulunkulu abantu abagcwaliswe amandla amangcwele. Noma ithanda into mayithi umoya ngcwele angiyifuni uyayiyeka phansi. He or she is sold out to God, committed to God, dying to self. Self must die, self must be crucified, self must be denied, deny yourself. Self must be controlled, self-control. One of the fruit of the Spirit. Uyayituba inyama yakho. Uyayidiscipline inyama yakho. Uyayivusa ngo3 thandasi. Kusemnandi ukulala. Because uyikhoboka uyisiqila umoya ngcwele ukwenza ube isiqila seqiniso. Nangizwa ngala. Uba isiqila sento enhle. Ube ibhimbi entweni ezibhedayo zenyama. Uba isiqila sokwenza intando kaNkulunkulu ube isiqila ube slave ube addicted. Hayi imnandi ke into ba addicted nothi kuyiwunga but entweni ezikusondeza mo noNkulunkulu. Izinto ezikwenza ube above your flesh, above the devil, above ithakatho.
ngeke umenze lutho umuntu ohamba noNkulunkulu egcwalisiwe amandla kaMngcwele. Noma ungifaka emgodini uzophuma, noma ungamfaka engwenyameni uyaphuma, noma ngafika luphi uhlobo lokuthakatha lufika kukhona umlilo. Emuthandazweni sizoMngcwele ngoba sibuthakathaka, inyama ibuthakathaka. Inyama ayikwazi ngisho ukuthethela, inamagqubu. Inyama iyadelela. Inyama isazi isigaba sayo, ayimazi umuntu omdala. Inyama mayikhubekile ngoba imisebenzi yenyama. Lapha kuMngcwele kuphuma izithelo, lapha enyameni kuphuma imisebenzi. Jamana anoma ukuhlukanisa lokho. Izithelo zisho ukuthi lento uyenza natural. Isihlahla sompetshisi asikuzami ukuthela amapetshisi, it's natural. So you must live ngizothini ngifuna ukuthi the supernatural life to you must be natural. Akube semvelweni njengoba singabahlanganyeli nemvelo kaNkulunkulu ngoba sizelo uNkulunkulu. So masidlizwi senze imvelo yokuzalwa uNkulunkulu idevelop into fruitfulness. Ngoba sizelo asijoyinanga sonto. Oyijoyinela isonto engakazelwa uNkulunkulu ngizomnika ithuba makuphela inkonzo ayinikele angenwe imvelo kaNkulunkulu, angenwe imbewu kaNkulunkulu khona ezoveza izithelo zophenduka. uJohane usho njalo uthi manithi niphendukile vezani phela izithelo. Akubonakala ngisho kini la uhlala khona ukuthi uhlukile usibani bani. Lithi iBhayibheli khumbulani umuntu omdala, niyayizwa loo nto? Be circumcised in your heart. Amen. Jesus. UMngcwele ufika nenkemba yezwi akucircumcise. Akhiphe ama-temperaments akho, amakakade akho, ufuzo lwakho ufuzo uyihlo, akukhiphe konke circumcise in your heart. Inhliziyo encane ufuzo uyi-anti wakhe, u-anti wakhe wayenje. Once usindiswe ufikelela after a certain time kufuneka ucircumcise, uqala ngokuzalwa awucircumciswa ungazelwe. I-circumcision ikhumula umuntu omdala okhubeka kalula ohlala anethula session angakhulumisa umuntu kuze kubuza ingane ma unjani ma unje. Hey musungiphethe wena angikho right. Ushintsha njengewethu umzalwane ngeke umgcine ejabula uyofika eseshintshile. Hawu umzalwane sekwenze njani? Hayi phela uyazi njani ukuthi abazalwane bahlupha. Hawu awusa clean. Hayi ngikwazi ukucleana la ngikhutshwa abazalwane. Ubona sengihleli phansi nje ngikhutshwa abazalwane. Uyakhubeka. Akakwazi ukugcina ubizo lwakhe nenkonzo ayenzayo. Uyeka phansi manje. Bathi kungcono ukuyikhonzela. Ngicabanga nje bathina siphethe ibandla siliphethe kumnandini. Siyahletshwa siyathuka sithuka khona la endlini. Yeah, sidiscusswe lapha phandle. Kuphela idatha, phela airtime. Kudiscusswa sithina nomama hlala. Kodwa kusenza lutho kuyasikhuphula ngoba singama eagles. I-eagle ikhuphuka ngestorm, ngetornado. Singabomkhumukano ngesikhathi abanye beshona kuzamcola thina sikhuphuka ngawo ngenxa ukuthi semkhunjini. Lento abantu abafa ngayo thina sikhuphuka ngayo. I-stumbling block uMngcwele usenza sibe stepping stone. uMngcwele ukwenza lokho. Ukholo lwakho liqiniso ukuthi wena uyalingwa. Njengegolide elifaka emlilweni alibulawa lenziwa ukuthi libe precious. Siyabadinga abantu abazosihleba ukuze siqine. Siyabadinga abantu abazosihleba engizothi ngishumela athi uyabhetha uMahlaba ku right kimi ngiyakudinga lokho. uJesu wayemdinga uJudas Iscariot. uJudas Iscariot uba abesethimini wayethandazelwa ukuthi abesethimini. uJesu wathandaza 12 hours usuku wonke ethandazela abafundi ukuthi guide me Lord to the right people abazoba yiteam. Kwangena nje uJudas Iscariot ku chapter 10 mayibanika amandla ukuthi philisa abagula bakhipha amadimoni bavusa abafile akasho ukuthi wena Judas Iscariot angizokunika.
ngoba he was a key person yokuya kaJesu esiphambanweni. Siyamdinga uJudas Iscariot ozodayisa ngoJesu. Nje ngikubona ngimelana nje ngiyabadinga abazongihleba. Ukuze ukholo lwami lungabi ntemtem ngibe nomqolo oqinile. Ngoba bangakhela ngisho umqhela abantu abangihlebayo. Uma ngihlushwa la ngoba nginento ethi angingedwa mangihlejwa ngihlejwa nenkosi yami. Haha bezwanga namanje. Uma nje kuthiwa ucaba ukuthi yini mahlaba abashomi kimi ngedwa. In fact asaphili mina uKristu ophila. Mawuthinta mina khala uJesu athi Sawula Sawula ngichuchiselana. Wayengachuchisa uKristu uSawula, wayichuchisa abalandeli abantwana bakaNkulunkulu. Kodwa akakhala yena ngathi uyena ethatha personal. Anginalo ilungelo lokuhlejwa izinto ngiyithathe personal. Ukhona ongithathela personal. Ukhona ongithathela personal. Ubona ngiyifree nje kungekho nezifo ngoba kunasi isikhathi sokuhlala ngithe ngiyibhitha ngine bitterness, unforgiveness. That's demonic. Uba unforgiving, it's demonic. Emazwini awu 7 kaJesu esiphambanweni elokuqala engakamusho lo 6 omunye osele wathi baba bathethele, because it was the key statement sokuthi uzoyinqoba yonke lento eyenzakala kuye. Nangosuku lesithathu uzovuka begadile, because mawuthethelela uba strong kunabantu abakonayo. Izinto zabo zibuyela kubona. Mawubamba amaqhubu usiza uSathane, awusiza umoya ngcwele. Uvumelana noSathane, Sathane njoba unginika amaqhubu ngiyawavuma. Uvumelana nesihogo if you are not forgiving someone. If you are bitter on the anger of the past, you are angry against your father ongazange akhulise, and yet uyisitalo esisho nobaba osezulwini manje, genuine father. Forget about ubaba ongazange akuphilise, angazange akondle, wakhulunga amazwi uyihlo. Forget that thing. Forget the past. You cannot change it, but you can do something about your future. And your future will always be better than your past. Umoya ngcwele ukutshela lezo zinto. Umoya ngcwele othi mayifika athi uyisitalo esisho okudala sekudlulile. Dlulisa nawo umizulu likudlulisela. Pushana nobabili into zayizolo niyiphushela izolo. Ningabheke emuva njengomkaloti. Don't look back where you're coming from. Look where you're going. The best for your life is where you dress yourself for where you are going. Don't look like where you are coming from. I say don't look like where you are. Ikhonivesi lithi bonke abamamkelayo wabanika igunya ukuthi bahlale bezintandane uma bekhule bengamazi baba. Sheshani bonke abamamkelayo wenza njani? Ukuba bathi benze njani? Manje igama lithi mina ngiyintandane uliphinde sewusindisiwe. Kusho ukuthi u-understand indaba enkulu. To have your God as your father, it's more than having your father, biological father, as your father. Lithi iBhayibheli uma nina nibabi kodwa nibenze lokuhle nizoni nje kodwa nibenze lokuhle abantwana beni nibazele. Mabecela inhlanza anibanike inyoka, mabecela isinkwa awulethi itshe. Bese lithi how much more your father who is in heaven. Our God is how much more father. Even if my biological father can fail me, but I have how much more my father which is in heaven. Only with the best of his son, his Holy Spirit, his eternal life, forgiveness of sin, New Jerusalem. So they are the best. They are the best that the father has. Uthi ngodlile ngikhulisile bangihlubuka abantwana. Uyondlana. Inhliziyo edabulekile akayideli. Uyena umuntu okukhala kuwe ungahamba ukhala lapho konje mawukhala wena ukhala kumakhelwane ngisho ukhala endodeni be careful izothatha isiqhoko iye kwashisa amanyama ithi ngobuya sewuthule
ngoba ukhala endaweni errong kufanele kuyokhala la wana akhala khona wakhala ethempelini wakhala kuJehova ingakho ethi ngikuzwile ukukhala kwabo uNkulunkulu akakudeli haleluya kaphosha yes so ngayitshela mina ngisindiswa ngenhlanhla ngathola abantu abafundisayo bethi yabona nje umsindisiwe nje uyimvi yokuhlatshwa daily yeah kufanele uyijele uyimvi yokuhlatshwa from now on mabeklebe velo wakhelwa kona lo kuhletshwa abahlebayo benza umsebenzi wabo wena ohletshwayo yenza umsebenzi wakho ukwaxolela uthi imaterial le yokuhletshwa nokushuthiswa kwakho imaterial engisebenza ngayo ukukhanda umqhele wakho uJosepha washuthiswa abafowabo bamfaka ngisho emgodini bamdayisa njengeslave kanti bayamsiza uNkulunkulu busy unitha umqhele ukuthi abe uprime minister eEgypt ngesikhathi ucomplain ukhala uthi ngangcono abantu abangakho manje ngihletshwa abazalwane uphazamisa uNkulunkulu esebenza ukuze ungamphazamisi igcwaliswa ngamandla kaMoyingcwele ngithi ukuze ungamphakamisi ungamphazamisi futhi umlalele uNkulunkulu mayikhuluma ungabuza inyama negazi ungabuswa inyama yakho ndiMoyingcwele ngiyakudinga ithi Moyingcwele sengiyaniyeka ithi Moyingcwele ngiyakudinga yeah ngaphandle Moyingcwele uzokwehlulwa wena esikhondleni wehlulwa uNkulunkulu uthi uJeremiya wangiyenga Jehova ngayengeka yabona wangehlulwa ngoba unamandla kunami ukuvuma ukwehlulwa uNkulunkulu ufuna ukuvuma ukwehlulwa uNkulunkulu ungahlulwa wena ngoba mawuhlulwa wena uzokwenza izinto ezidabukisa uMoyingcwele njalo nje uzokwenza into othi mawusuqedile kuyenza ungakwazi ukubonga uNkulunkulu ngayo awungeke ukwazi ukubonga uNkulunkulu ukuthi baba ngiyabonga unginika amagama okuhleba ngalendlela ngiyabonga uNkulunkulu ngoba usuzazi kahle ukuthi uphakathi kwenyama namadimoni ngesikhathi nje uthukuthele uthe uba mumbi futhi mayithukuthele noma kanti yabo and kuyakhosta kuyastressa even impilo yakho nomphefumulo uba stressed it's death uhamba ngenyama it's death uhamba ngomoya is life and peace mawufuna uba healthy even physically lawulwa nguMoyingcwele let the Holy Spirit anoint your head ngoba ibattle is in your head temptation iqala from your head from your thoughts so ingqondo yakho ngoba usathana uyathanda amadimoni nje isikhathi esiningi mayifika emntwini indawo oqala ayifunayo afuna ingqondo yakhe ngoba it's out of that ngqondo where the issues of life come your mouth speaks according to the abundance of your heart or your mind mawukhuluma nje ukhuluma into esingayizwa kahle uchaza ukuthi ugcwelene enhlizweni manje uMoyingcwele mayifikile uyathanda ukuklina uMoyingcwele mayifika uMoyingcwele mayifika uyathanda ukunqobela izinto ezikwehlulayo uMoyingcwele mayifika uyakwazi ukukusindisa from you that is the type of salvation yokuthiwa a salvation of your soul leyo where you are being saved from you or from your flesh mayisefika uMoyingcwele uba ngokhululekileyo impela even morally psychologically emotionally ama emotions akho aba under your self control nje ucontrol ama feelings udila nama feelings imoto ene speed up to 260 njengale Audi i300 i-top speed yakho mawuzohamba ngale speed sayo angeke ukwazi ukuthathisha band kufuneke kube ne-control la ube ne-foot control khona uzofika la uyakhona uMoyingcwele uyena okwenza ube ikholwa elinama-breaks
ithi inyama mphendule nawe uthi nawe ngithi fuseke nakwena yaba athi umoya ngcwele ungaqali ngoba umoya ngcwele oculisa iculo elithi amazwi omlomo wami nezi zinhlo zenhliziyo ya makwamkeleke Jehova ungayicabanga into engezukwamukeleka ungayikhuluma into uNkulunkulu angezwe azofaka uX kuyona ukubona I'm sorry kusebenzisa legama ukubona ingane engakhaliphile mase khanjiswa ama exercise sekubhalwe sekuphendula imibuzo mhlambe ebhalwe blackboard bese beyiphendula omuntu uthola u1 out of 10 kugcwale oX ibona abaningi ucorrect munye ngoba uyafundiswa kodwa akabambi that's the problem ekhona ebandleni oma conference oma faith conference kudlula bani no heads and heels yonke kodwa uyayifanela uyakutshela uyayifanela nje mase kungena itest manje sekufika ama test sewulingwa nalapha phandle kade ufunda la endlini uthola wisdom somzalwane ngoba ubungalaleli umoya ngcwele okukhumbuzayo into oyifundisiwe futhi umoya ngcwele uyena oyindlebe yokuthi uyizwe lento ekhulunywayo amen umoya ngcwele ukwenza uyizwe into ekhulunywayo ngoba siqonda into zikamoya ngomoya yeah makuthoje bafazi thobelana amadoda umoya ngcwele ukwenza uyizwe uthi yebo Nkosi vela kusaphila mina uKristu ophilayo angisangiphileli mina sengiphilele wangifelayo wenza okunzima yena ngokungifela mina ngizokulula ngokumphilela noma ungafisa uthi nami ngifisa ukufana noJesu ngaphandle komoya ngcwele oh sorry bandla I'm so sorry I'm so sorry I'm not a superman njengoba ngiphila phambi kwenu as an example ngoba umoya ngcwele ukwenza ube isibonelo umoya ngcwele kunika isibindi ukuthi bukani mina uthi ngihamba kanjani ngoba ngilingisa uKristu umoya ngcwele usifundisa ukwenza njengoKristu sikhule ekumfuzeni uKristu abunjwe kithi uKristu athathishe bambone singashongo lutho uKristu ngoba ubunjiwe umoya ngcwele ukusiza ngisho nakwi dress code uyakhumbuza ukuthi njengebandla laseKorinte elangazi uthi imizimba iyithempeli anazi yini ukhuluma nabazalwane abangayazi lo ndaba ukuthi imizimba abayipresent noma kanjani ngoba akuyona yabo lithi iBhayibheli nithengiwe ngegazi you are not of your own you don't own you yabona office inosebenza kule emsebenzini ngeke kuvele ufake umbhede nje unase niyathola ne wardrobe konke no sink la office nikhona and the office liyakutshela indlela yedeko la nefurniture kufanele kuyifakela kufanele ihambisane nenkampani i-office lakho kodwa you don't own it ngoba uma ungasasebenzi kungena omunye manje siyathanda e-ofisini elumzimba kaKristu sifake imbhede sifake konke namaketela sifake yonke into siqoke noma kanjani siyimpintsha kuvela umtsintsila ngoba asiyazi lendlu ukuthi ekabani sengiyathandaza glory to tshela makhelwane siyamdinga umoya ngcwele awumbuza umuntu ogcwalisiwe hayi awumbuza
Into ogcwaliswa amandla amangcwele engakasho lutho usambheka nje. Hayi lo muntu makwenzekile naxoxa mhlambe nivakashelene. Hey mzalwane. Uyazi ngifike ngekho right la. Kodwa nginele ngafika la. Ngoba out of your belly mawugcwaliswa amandla amangcwele shall flow rivers of living water. Wena uphuma amanzi aphilisayo. Wena usawuthi wezwe. Wena ukhanya awuzenzi uyenziwa futhi ube njalo. Wena vuma thambela izandla zombuso. Thamba. It's going to be well with you. Engani umntwana elalela umzali lithi iBhayibheli it will be well. Nensuku zande. Baza bathi uthwele kanti ubamba imfihlalo yokulalela. Uma ulalela umzali uba njalo nje umntwana, how much more mawulalela uNkulunkulu? I say how much more mawulalela uNkulunkulu? Ethokoza ngawe, ethi lo indodana yami, lo indodakazi yami engithokozile ngayo. Izweni nani madimoni lalelani mayikhuluma. You die, uMongcwele wenza sure ukuthi you die to self. And then Christ takes over. Ngoba in your life inkunzi embili wena noKristu ngeke zibuse zombili. And uzoshaya umoya uzokumnandi njengamanje. Ngathatha idecision njengoMaria. Wabuza uMaria ivese engisokumelana la. Kwaqala kwakhulunywa kwathiwa ufumene umusa phakathi kwabesifazane wena. Uthole into engatholwa nombani. Uzokhulelwa uzale indodana. Uyiqambe igama ukuthi uJesu ngoba uyosindisa abantu ezonweni zabo. Aqhubeke ebesethi uMaria manje izokwenzeka kanjani lonto? Ngoba ngisamiselo nje uJoseph asikashadi ngisamiselo ngikwi engagement. All right. Because I know not a man. Ngoba wazi ukuthi biological kufanele uhlangane nomuntu wesilisa ukuze uthole umntwana. But this time it's going to be supernatural. Uzokhulelwa without a man. Now, with a human being that is impossible. And uNkulunkulu uyathanda ukuthi akwenzisa izinto engeke ube namandla okuzenza. Asibambe lapha. Awuthi ke ngiphinde. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu endweni zonke uzokwenza izinto okwazi ukuyenza. Ukuphila ubungcwele usiqoka inyama akuyonto elula. Nikona ukuxolela is not something that is easy. But once angena uMongcwele kulonto angene empilweni yakho unika wena isizathu sokuthi yini uJesu athi my yoke is easy. Uqala take my yoke. Ijoko isho irresponsibility, lisho iservice, lisho ilifestyle, lisho to be subject to those abakholayo and to God himself. Uthatha ijoko awunikwa ngenkani lithathwa kuwe. Kodwa kufanele wazi ukuthi lelo joko lithathayo elakhe. Amen. It may also mean a lifestyle entsha, the God kind of lifestyle. Most of our leader, the Jesus style of leadership. Into nje ezokwenza useve noma useve ekhaya useve abazali noma useve ebandleni noma useve emphakathini ijokwe lelo liyisayini ukuthi akuyiwe emadlelweni kuyiwa emasimini. Ebesethi my yoke is easy asho sonke and my burden is light. Who makes it to be easy? Holy Spirit. Holy Spirit. Ingozi ukuhamba ngaphandle kaMongcwele uyaduka endleleni umholi. Ingozi ukuhamba ngaphandle kaMongcwele udlala inyama yakho. Ithengise ngawe inyama. Traitor inyama imvelo kaAdam imdayisi. It's an enemy from within.
yiyo inyama le. Lithi iBhayibheli kuphuma pho uxabana phakathi kwenu kwabazalwane. Nangizwa niyawuza umbuzo kusho ukuthi akuyona into elindelekile. Ni umzimba kaKristu, niwenza umzimba kaKristu ungezwani. Unyawo lungafuni ukusondela, lungafuni ukuhambisana nalolu. Izandla zingafuni lento, ifuna izandla eziwu2 kodwa zizwani. Sekufanele sibambe sodwa lesi. Into bese kwenza kalula makubanjwe izandla sibambisana. Sisebenzisane ukuze inyoka uma ishaya inyoka ishaya umzimba kufa yonke into nengazange ishawe inyoka. Upoison uhamba negazi. So kufuneka wonke amalungu abambisane ukushaya le nyoka. Inyoka inyawo zibalance zithi. Isandla sithi. Inyawo azikwazi ukushaya inyoka, isandla soshaya inyoka. Kodwa isandla sikwazi ukubalance. Amehlo ayibuka. Ma isingena esikhotheni amehlo angasayiboni, umzalwane uNdlebe uyayizwa. Ithi khashangala. Bayasebenzisana, there is that mutuality. Moya oyingcwele. Ayikho competition. Iso alikwazi ukuthi enyaweni angikudingi. Noma lingayibona inyoka alikwazi ukuya. Lithemba umzalwane unyawo. Uma singamvumeli umoya ongcwele, nilalele kuphithizela yonke indawo bantwana bami, kuphithizela ngisho ekwayini. Igroup encane ngomoya ongcwele akekho kuyaphithizela. Isign mayingekho umoya ongcwele kulabo abantu abakhonza ibandla. Emabhodweni ukuphithizela. Eklineni kuhlale kwaziwe ukuthi bahlale bexabana labazalwane. Kube yona reputation ukuthi abezwana kungcono sibahlukanise omunye asebenza kwenye department engabe bayilungisana labazalwane. Engabe benza reconciliation ngoba that is the ministry enikwa abantu abakholwayo, ministry of reconciliation. Yini umoya ongcwele akaniwanga indawo. I'm warning you. Especially njengoba usuzwile nje unecala. Hambe ngathi awuzwanga uzosibona ufana nobani. Uzohlasela umoya kaJudas Iscariot udayise ngebandla likaKristu. Isiphelo sakho sibe sibi wale ngemthini wazwaqathaka kwaphuma amathumbu. Wafa kabi. Abantu abamelana necebo likaNkulunkulu abapheli kahle. They are asking for trouble. They open door, they make a room for the devil. It's witchcraft. Disobedient is as good as witchcraft. You become a witch of your own. Ngiphelile noma ngilalela. Angikhuluma into nangosikazi eduze. Ngisigqila manje sokulala umoya ongcwele ngayitshela kanti ungancengi ngasho njengoRuth kanti umoya ongcwele mangiphethe ungancengi. Ungalokhu uncengana nami ngasinswa ngomusa bengiyinkunzi esihogo mina bengesihogweni manje nginokuphila okuphakathi musilokhu uncengana nami. Ngiyindoda engancengwa umoya ongcwele nje ungibona nje. Ngamnika inkululeko umoya ongcwele ngathi nje mangiphethile nakumkami ngitshela ukuthi akukhulunywa kanje nomfazi. Ungasho ukuthi asibonisane kimi no. You are my mentor, you are my leader, you are my guidance, you are my comforter, you are everything to me. You are Jesus to me. Ngoba uJesu sezulwini nginaye ngawe umoya ongcwele. If I miss you, nalo Jesu angimazi. Ungancengi, makufune mawufuna ungilungisa ungancengi. Hallelujah. Wala ungcengela ukuthi ngixolele bandla nawe bengazi ngixolele. Lo ngithi kumoya ongcwele hayi ngeke ngikwazi umxolela ukuthi ngilimele emoyeni nami. Lo ngiphikisana nomoya ongcwele. Ngiphikisana ne-director, ngiyisebenzi. Ngiphikisana nenkosi yamakhosi. Who am I? Ave kumnandi ukushumayela abantu bethule kanje. Ngoba isuka indaba isebenza. Izwi lisibuku usuyibonile ukuthi unjani. Yabo? And momnika ithi umoya ongcwele uzokulungisa manje ungabusafana into kade uyiyona. Ukuphuma kwakho la ngeke usafana into endlela ongene ngayo. Provided usenawo unembezo uyaphila. Amen. Usenayo indlebe yokuzwa. Amen. Umoya ongcwele ubheka ngisho impilo eniyiphila ekhaya. Mawuthi usinisiwe uphila kanjani umuntu omusha ubase abasinisiwe abazali kodwa how do you behave yourself kubona ukuze babone ivangeli. Amen.
umoya ongcwele uyena oseza sihlobise ivangeli. Abantu abathanda amavesi abalifundi nalelo bhayibheli kodwa bayithanda izithelo zalo. Izithelo zakhona bayithanda. Yeah. Jesus. Bayithanda izithelo. Akufuneki waziwe kabi usengisiwe. Wazi ukuthi umthetho wakho unenhliziyo encane. Mangikuthuma ngithi awuye kusibani bani uthi hey emfundisi ngiyafuna kona ukuya. Hayi kodwa lo mzalwane Nkosi yami ngathi uzobuya ngasekho right. Kunaba isho mama Ngizobuya sengihamba kancane. ngizobuya sengikekele kulo mzalwane. Ngizobuya sengihamba kancane alifakwa. Ngiyacela mfundisi sicela omunye aye khona ngeke ngilunge mina. Ngicela ubuza umakhelwane udume kanjani, what is your reputation? Udume kanjani, bathini ngawe? Asimeni ngezinyawo. Uyazi umzalwane ongena umoya ongcwele uqamcishi. Uphila mawumbona into engathi use right uyajabula. Kufanele wazi ukuthi ama circumstances in environment is a right. Once ikushintsha isimo nokuthi uhlangane nani uzobona ngayo useshintshile unwabo. Unwabo malifika etshanini bahlaza. Alkwazi ugcina umbala walo njenge tiger nezinye ilwane noma ungasifaka sigcina umbala waso. That is why ke singayiboni imove kaNkulunkulu. That is why singayiboni demonstration yamandla kaNkulunkulu. That is why ke sizwa ngendaba unspeakable joy full of glory. That is why sizwa ngendaba peace of God in us that passes all understanding, failing to understand how can I be so peaceful. Usuke walalela umoya ongcwele, wathambela umoya ongcwele, wenziwa umoya ongcwele, wakwenza izinto ekwehlulayo. Noma imoto ngabantsha upetrol ungekho ayiduma. Noma ngabe ka 1.2 million ayizoduma without petrol. Noma uJesu wakho angagcwala isifuba ngaphandle kamoya ongcwele kuthi utawuna petrol wena. uJesu khona kodwa ukugcwaliswa amandla amangcwele akukho. Uyinkinga kuJesu, ufuna ukwenzisa into, ufuna ukuphila yena kuwe na through you, aphile ngawe. Kodwa without upetrol kaMongcwele no. uJesu kuzenza intando kaBaba, uthi umoya wenkosi ubaba wakhe ke loyo uphezulu kwami uJesu loyo. Umoya wenkosi umoya ongcwele, inkosi ubaba phezulu kwami uJesu. Ungigcobile ukuthi ngishumayele ngenze lethu ubaba ngithumile. If uJesu edinga umoya ongcwele ukuzenza intando kaBaba, sizoyenza kanjani intando kaBaba somile? Sizodlala inyama namadimoni. Once uvumela inyama, amadimoni angena ngayo inyama. Ingakho kuthiwa ningamniki uSathane indawo. Kusho ukuthi akakwazi ukuzithathela ungamnikanga. Umnike nje uSathane agcwala indlu. Agcwala indlu uSathane aphuma ongcwele ohlala ekhoneni lapha ngasefrijini. Kube muncu la ekhaya, kungadleki uthi sengisuthi ungasuthi. Kube muncu, kube muncu. Kube muncu. Lithi iBhayibheli mase fika umoya ongcwele uyakwazi ukwamukela statement lapha kuma Hebrews chapter 12 elithi zamelana ukuthula. Kuyazanywa. Ukuzama kusho ukuthi you must fight your way to peace. Ungakujabuleli ungazwani nomzalwane. Zamelana ukuthula nabantu bonke. Nikhona nonke bazalwane. Umoya ongcwele who is the spirit of peace. Peace is one of the fruit of the spirit. At my fikile umoya ongcwele zibonakale kuwe. Uthi uJesu, peace I give unto you. Not as the world, not as money. Jesus. Kune peace ongeke uyithenge ngemali. Etholakala kumoya ongcwele.
kube peaceful, kube izulu emhlabeni. Niyakuzama lokho, niyakusebenza ukuthi kube khona. No, bazalwane. Angizunivumele. Tu. Hayi Nkosi yami. Futhi angiyindawo. Futhi sekwabhalwa ezulwini ukuthi uMahlaba ngeke aphathe. Akayi ngisho ukuyolala esibhedlela nemessage nje. Akayi. Since 2013 nginje phambi kwenu. Niyazibuza ukuthi what is the secret? Noma Mahlaba kanjalo same. Because sibamba ukuthula kokulalela umoya ngcwele. Uma sihamba ngenyama ukufa, masihamba ngomoya it's life and peace. I cannot afford to lose that peace because it is a state of mind. It keeps my mind, my heart and my body. Peace is something that you need. There is no shop ye peace. Asikho isibhedlela esikunika i-drip ye peace. Hayi Nkosi. Ya njengoba kade ngiphasi kwe-drip nje bengifaka kwi-peace. I-peace vela kumoya ngcwele. Peace in spite of what has happened. OPaulos noBarnabas bashayiwe baphuma igazi la emhlanje and babosha izandla nenyawo kodwa baquli bayadumisa khona la. Badumisa khona kusho i-atmosphere ingavumi. Lo sepalace akalali yena. I-depression. Lo sejele uyadumisa. Hey Nkosi yami. uDaniel wayelele engonyameni inkosi ingalele. Umoya ngcwele ukwenza ulane noma isimo singavumi kodwa lithi iBhayibheli uyabanika abalungileyo bakhe ubuthongo bokuthula. Yes. So uMaria ke sesithandaza. uMaria sekhulunywe konke kwachazwa ukuthi uzokhulelwa kanjani. Wathi umoya ngcwele uzoba phezulu kwakho namandla phezulu konke akusibekele. Then it is that good thing ezozalwa kuwe izobizwa kuthiwa umsindisi. Wathini emveni kwalokho? Singakafiki lapho kunendawo ngifuna siqale kuyona. Angiyena owami vele. It may put my marriage kwi risk. Umyeni wami angibone sengikhulelwe singakashadi. But makusho wena akuyenzeke kimi vela ngiyena owami. Hey, abantu abazosizakala kulesikhathi sokuphola kothando. Isikhathi sokulahleka kokukholwa. Abantu abazothi I'm not of my own. Did you know ukuthi uMaria mayisho njalo wayifaka uSathane enkingeni? Ngoba nje moya kumuntu onjalo kufanele kuye kwi-own aqala. Before uye kulo muntu. Ikutshela i-own ukuthi lesi sivivingi is not good for my child. Lithi iBhayibheli uthembekile ngeke avuma ulingwe ngokungaphezulu kwamandla. Ingoba wena you are owned by him. So izinto isilingo masiza kuwe sivaya kuNkulunkulu asicheck. Wathi Maria ngincekazi yenkosi wayesethini emveni kwalokho. Makube kuyimi njengokusho kwezwi. Kodwa kuthiwe izokwenza kanjani lonto? Umoya ongcwele uzoba kanjani? Uzoba phezulu kwakho. Amandla ophezulu konke akwenze njani? Mayifikile umoya ongcwele kufika namandla. Uzala umntwana without a man. Wenza izinto supernatural. Now umoya ongcwele uready this day for you. Ukwenzisa into engenzeki. Sengisho le ekushulayo. Kuna kufuneka uvume ukuthi no ngiyayinikela kuwe moya ngcwele. I've been trying all my own ngahluleka. So sengiyayinikela kule part le yokwenziswa ngiyazinikela akwenzeke kimi njengokusho kwezwi nje umoya ngcwele bekhuluma namhlanje. I have forfeited the legal right yobuntwana bukaNkulunkulu ngenxa yokuthi angizange nginike indawo umoya ngcwele. Sengizwile ukuthi kanti umoya ngcwele uzongenzisa lenkonzo. Ngesikhathi uJoseph ethi ulahla uMaria ngoba embone esekhulelwe emlahla ngasese. Yathi ingilosi ungamlahla uMaria umkakho ngoba lokho akukhulelwe qedela kungomoya oyingcwele. Lento oxolela umuntu kanti ubuhluleka kungomoya oyingcwele. Esikhuleni manje uzala amaqhubu usuzala iforgiveness ngoba uthema kube kimi njengokusho kwezwi. Over to you Mama.